Ngithi ke ndaba ezitha umuntu ombusisayo akabusiseke. Umuntu okuthukayo uyena oyothukeka. Umuntu oqalekisayo uyena oyoqalekiseka. Ngoba la ukhona ubuwe. Baba khona bebaningi bebekiwe bezicheme bebekiwe thina baba bona ngikhetha kubo. Sakwenza futhi futhi Komani ushanda hawu awukabanga kuyaloku mina haya uphika babiblo ngithanga uzume nje ngithanga uzume swaleke ngempela kwabela phela kuya nguye ngicela ungitshele amagoso nje noma u2 awugidi ngitshela amagoso angakhona kanjani umbazo nje kuphela ngiyakuthola bathi Angisuma simfabela phela kwabiyela ngithokoza zibiyela phela ndawo ezitha manje 25 uthanda futhi uyimisele ngamagame amangaki namhlanje namhlanje hayi ngimisela ngakho ngekudlale uthandayo nje kuphela ngeze ngibathi makemka sidodwa phela ngiyakuthola nje na indawo enteningi kuphela madla nje okay ngishaya ngizomshaya ngiyakuthola Soba futhi lokho dark boys hayi kodwa hayi Man, aphe ngisuka nje laphana. Izikhathi phela siyakhona manje. sekulungile Hayi basigadele sekulethe manje. akulethi Izikhathi manje. Kuhambe umhlaza izikhathi fethu. mangaka amagame namhlanje Hayi mingathola nje u2 nje. Ngizonqoba futhi ngizonqoba ngaphela phela. usho kanje Ngizonqoba phela ngidlala. Mangibothelezi. akekho kodwa ngike ngamuzwa ukuthi hayi angasaluzi zonke zithi izonqoba niqoqa ba Hayi awuvela uthula. unosisithula number 5 wakhema ngiyawuthola ithi uzumeqiseyo namhlanje asiyakhona ushanda wakithi kuyalunga sondela bhuti omdala engathi sekushubile kwabantu kwakhe manje indaba ezethu zoshaya abantu namhlanje uyimisele ngamawini kuphela noma khona Sela ngamawindi wasengqalile nje phela. usuqalile Hayi wasengqalile nje. Nje ngibonga nyama phela kayishela. Lokwanjalo. asiyekhona bhuti omdala Lokwanjalo futhi. tazo usuka kuphi nendawo Ufathi mina ngisuka khona. sobuka lapho sikuphi la sentembeni sobuka Sobucela lapho. sobuka siyakhona bhuti omdala nazo Heshe baphemu manini sondela ufuka abantu Kwambuyazi Richards Bay futhi. Richards Bay Ngakithi lapho futhi. oyiviye lakho leli manje umanake uyimisele ngamawini amangaki namhlanje Hayi bangishaya imbili insizwa kwethu right. sekuright kodwa ke ayikho esafuna ilusi Mina vele mawuphuma ekhaya mfowethu sokuphumela khona ukuzowina imbili nje. mani utshela abantu mawusuke ekhaya noma uvele ube right nje uvele usuke nje uwena Ngiyathandaza mfowethu. wakithi uqedile futhi mntwana eshe manje kade ayishawa lenkabi le iphumaphi Ayithembile. wakithi ukwabanda Akwamdu. asiyakhona shaba bhelu eshe lapho kuyaluka futhi Umfantshangase lo. kwatshangasi Kambonanga. kambonanga Ya ngizomenzisa kambonanga. kuyoshaya abantu manje Ya 2 games nje. 2 games Right. amawini kuphela Amawini. kuthola wethu Hayi siyabonga siyabonga. azo baphemu kuyoshaya abantu manje hey asiyakhona baphemu azo madoda
Efankema. Wefo baba. Wawedwa lapha kwenze njani? Hey. Igazi liyashisa manje ngathi kwenzakalana. Ayi. Ngifuna ukusoyedwa. Yeah. Asithemba ukuthi usazoba khona umdlalo. Ngoba kumnyama mfowethu. Eish. Ishonile ilanga. Kumnyama vele bese kuve kulethe kuve kavele. Kuyilanga ebavume ngesikhanyo samalambe emoto bazosizwa baxhopheka. Kuzoba inkinga ziningi izinto ezonakala. Ayi. Hayi sazoba khona imidlalo. Abengithembile. Abengithembile. Ayizolo. Kodwa ngelinye ilanga sena. Usuyikhipha into ezikhathe ngayo. Uzobona uyikhipha kanjani? Bengenzanga lutho vele nje. Akunje washa ngiyakhumbula ekubuza ungena ngani ukuthi hayi. Utshela ikhehle nje kuphela ukuthi hayi. Ngiyakuthola nje. Akusisiqiniseko kuyashaya. Hey. Bashaba bhejile bade ngibashaye ngawo. Okay. Umuntu bezoyithola ngento akayifunayo la. Bengayihlale ngayithola into akayifunayo. Asashiyana ukwenza phela ngoba phela kuyashiyana ukwenza. Kunjalo. Noma ubani yakhe. Hayi ukwenzana noma yini. Kwenzana noma yini. Kuphela usuphuma uzazi ukuthi uzokwenzani kuwena ekhaya. Yeah. Hayi, Azolunga point. Bona ke impela kuzolunga ukubuye kulunga olunye usuku. Kodwa mhlawumbe uzophuma uzowa ngeke ngawo. Hayi uzona ngalezi ngiphuma nazo ekhaya. Sikhona isiqiniseko. Hayi uzophuma. Uyabona nawe uzoyibonela nawe. Asithembe mhlambe yodwa amabili asangavela. Sengavela mhlambe. Sibuka ukuthi umdidiyelo usiphatha kanjani ngale lezi sizosanga. Awusekho ufowangema uwashana nomunye ufowangema. Wabani? Namba namanje. Ufowangema. Hawu kanti. Kanti ufundani? Ukushaya uzalo. Hayi ufuna ukushaya uzalo. Sobuka la. La ngathi la ekuthola khona lezi indawo lezi oshaka ilembe. Yayibo ihlashana. Mana khomuzi ngisho kodwa laphana. Omunye uzulu nawu ya le phesheya. Bese kuphinde futhi kube la endoneni kade ayiziyakhala. Hayi umuntu uhamba. Ubuka lo. Sasilapha thina ngoDisemba ngoChristmas engomeni ompentsheni. Kugasithelo. Le phezulu ufaka ichilizi.